Kuseyiyona imfene emnyama, imfene bayihlinza iyahleka. Le eNzansi la ngisebenzela khona, abantu abaningi-ke bayazi, ngisebenzela endaweni othi uma ungena kuyo kubonakala ukuthi ngempela yindawo yamadoda, ngoba nomuntu osuke ephethe into yakhe engekho kahle, uyayabonakala ukuthi cha, kunezinto ezenzakalayo. So bengisakhuluma ngendaba yokwehlelwa ngamandla enhlanhla egazini lakho. So namhlanje ngihlezi nje kulolo daba lolo kokuthi abantu abaningi lokho ngikushiswa ukuthi banokungihlupha kakhulu. Uthola ukuthi umuntu uzothi ngisesontweni, bekwenzeka manje akusenzeki, ngiyathandaza, akusenzeki. Masikhuluma ngento owazalwa nayo noma ngento ephila kuwe, yinto leyo okubizwa ukuthi uyi-operate ngendlela yayo, not ngendlela yesonto, not ngendlela yabangani, not ngendlela yezinye izinto eceleni. Yinto okubiza ukuthi uyi-operate ngendlela yayo ngoba makuwukuthi yinto owayamukela usesesiswini sikamamakho, vele njengoba wazalelwa kuyo lento futhi ku-operate yona. Lokho kwamanje kwabomfene emnyama, mfene emnyama umazi manje, ibivele operate lento kwakudala ungangazi mina. So wena kumele ukuthi ulandelele ukuthi kahle kahle lento le njengoba wazalwa nayo isebenza kanjani, yini okumele ukuthi uyenze kuze ihlale ikuphilela, kuze ihlale strong. Ngoba kwaba khona ezinye izinto ozothola ukuthi awusazenzi kahle, yiko uzogijima bese uza kimi uzothi into zakho azisahambi kahle. Yonke-ke into esegazini lomuntu-ke idinga ukuphakanyiswa ngendlela yakhona, nangendlela eyenziwa ngakhona, nangendlela amandla afakwa ngakhona. Lezi zinto nje mina engininika zona angeke ziphakanyiswe enye inyanga, angeke ziphakanyiswe omnye ugobela, ngoba mina ngiyazi ukuthi ngazisetha kanjani. Ngithi mangizinika amandla, ngizinike amandla azothi mehla lawo mandla ehle emva kwesikhathi esingakanani. Manje omunye umuntu eceleni akayazi leyo nto leyo, so njengoba engayazi uzofike enze into angayazi. Yiko kubalulekile kokuthi uhlezi ungithinta ngaso sonke isikhathi, uhlezi sixhumana ngaso sonke isikhathi kuze ngizokwazi ukuthi ngikutshele ukuthi njengamanje sekumele ukuthi wenze kanje, ngoba into ebalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi lento ye-level yempilo yakho ihlezi ime ku-level A1, kungabi khona ukwehla kuleyo nto leyo, ngoba kwehla kwaleyo nto leyo kuzolimaza izinto eziningi. Lana ngihlezi ngisho ngithi mina amandla omuntu ekhaya osuke wahamba walanda into wazophakama, ukuphakama kwakho usuke uphakamisa abanye abantu. Kunabantu abaphila ngaphansi kwakho, kunabantu abaphila ngaphansi kwamandla akho. So kwehla kwaleyo nto leyo noma kwehla komnotho wakho ngezinto mhlambe ozilandile zehliswa ukuthi kunezinto ongasazenzi kahle, uzohluphekisa abanye abantu, uzogqilaza abanye abantu. Nazi inamba ku screen, zama ukuthi ungifonele sibone ukuthi udaba lwakho silungisa kanjani. Ngiyimfene emnyama ubulldozer namhlanje, ngithe ake ngedlule kuleyo nto leyo le ekhathaza abantu abaningi, ngoba kunabantu abekade bazazi ukuthi bona vele abenzi lutho kodwa izinto ziyazenzakalela. Ayikho into ezenzakalelayo empilweni yomuntu, kusuke kukhona into ngale kwakho esuke ikuphusha. And leyo nto leyo kubalulekile ukuthi uhlezi wazi ukuthi ngempela yini le engiphushayo. Mangabe kuyinto ethize leyo nto leyo engiphushayo, kumele ngenze njani ukuze ngihlezi ngiclose kuyo, ngoba leyo nto leyo mhla iyakubalekela impilo yakho iyoshintsha. Nazi inamba ku screen, zama ukuthi ungifonele makuwukuthi unenkinga yokuthi uke waba right, into zakho zihamba normally, kodwa futhi manje mawuthi uyabheka into zakho zehle kakhulu, uke waba right, unenhlanhla, ungenzanga lutho kwesinye isikhathi, awuhambanga muntu, kodwa futhi nje izinto bezizenzakalela. Umsebenzi bothi uma uyofuna ufike uthole yonke into ibe right. Mawuhlangana nabantu kube kuhle, nakubantu ongabazi uthole ukuthi i-connection yakho into ziba right, uyakhuluma
phinde futhi bantu bakhona ukwenzela izinto bangabe leyo nto leyo uyazi ukuthi beyikade yenzeka kodwa manje ayisenzeki. Zama ukuthi ungifonele, nazi inamba ku screen, sibona ukuthi udaba lakho silumisa kanjani. Imfene emnyama ubulldozer le, imfene bayihlinza iyahleka. Lana ke kunabantu othola ukuthi ke uzothi into zakhe sezehle kakhulu. Lana kunabantu othola ukuthi bangenwa ilezi zinto esiyibiza ngezidalwa. Wathandwa nje ugogo wakhe, wamthanda nje ezalwa ewusana, wangena kuye uyamsebenzela kahle ugogo wakhe. Ngokuhamba kwesikhathi kwaba ukuthi akayilandeleli lento lokuthola ukuthi lento le engenzela izinto ubani ngempela, ngoba njengoba ngihlezi ngisho ukuthi ayikho into ezenzakalelayo ngale kwaleyo nto esuke yenzeka. Kusuke kukhona into, umoya noma isilwane noma yini lesuke yenza leyo nto leyo. Kufuna ukuthi ngokuhamba kwesikhathi bese uyayazi lento, uzihlanganise nayo kuze nayo izojabula, ngoba ayikho into engajabuli uma kuwukuthi iyanconywa. Yonke into osuke uyenza noma osuke uhlangene nayo iyadinga ukuthi uyincome, ngoba nabantu abakholelwa kakhulu esintwini bazongivumela. Kuba nemisebenzi othola ukuthi lo muntu uyophahla, lokuphahla laphana uyobonga. Kunabantu othola ukuthi uthole imoto uyahamba uyoyibonga, loyo muntu uyibonga ngoba sowaba ne-knowledge, sowaba nolwazi ukuthi kahle kahle lo ongenzela izinto umkhulu wami noma ugogo wami. Yiko abanye uthola baze bayipersonalize, baze babhale ukuthi gogo bani, mkhulu bani. Lo muntu usuka asayithola lento ukuthi kahle kahle mina ngiziphileli, nami lo muntu ongiphilelayo. Ngoba phela njengoba ekuphilela lo muntu, wena kunala ungakwazi ukungena khona, la wazi ukungena khona yena. Masikhuluma ngomoya sikhuluma ngesipokwe, ngoba abantu abaningi basuke bangafuni ukuyi-understanda kahle lento ukuthi isipokwe umoya. Nawe njengoba ungibuka lapha ekhaya kusahlangana izinto ezimbili, usesenyameni, kunenyama nomoya. Inyama ingazithatha i-decision yokuthi seyiyahluleka ukuphilelana nomoya, iyafa inyama, umoya awufi, uyaqhubeka usala uphila umoya. Loyo moya loyo mase siwuphendula siwenzisa izinto, sesipokwe leso. Ngikhola ukuthi ungizwa kahle emakhaya, sesipokwe leso. Leyo nto leyo-ke yiyona nto okumele ukuthi makuwukuthi usebenza ngayo, yazi leyo nto leyo, ngoba yinto e-operator ngendlela yomuntu, eyaziyo, ecabangayo njengomuntu, ebonayo njengomuntu. Hayi kokuthi mangabe nje kuvele kwenzeka into enhle kuwe ayibonanga ukuthi wena soyitholile into enhle, isuke ibonile ukuthi uyitholile into enhle. Yiko phela idalwa mawukuthi awuzinaki. Uma sezifuna ukuthi uzinake, zivama ukuthi zinciphise lo mpompi loya okhipha lamanzi, kuze angaphumi lamanzi. Emva kwaloko bese uyasokola wena, uzobe usuyafuna ukuthi kahle kahle into yami imosheke kuphi. Yila khona uzobe usuyibona khona-ke. Ngizoyichaza mangibuye emakethe leyo nto leyo. Imfene emnyama ubulldozer lo, nazi inamba ku screen, ungava ungifonela.